Nazo-ke bhuda TNT uzoyishala wena. Kade babezama ukusixabanisa behlanganisa izinto ey'ngaxubani. Baqatha ugaxela basuyela nevivinyo kanti sinto eyodwa sidle ngento abanganayo siqukethe iqiniso. Umona wabo fana nembongolo ebhiyane nojakalasi ngokuhlakanipha ngeke benze lutho bogcina ngokuthukuthela. Noma sekuthiwa izinto y'fana kanjani mina nawe ngebasoze basihlukane. Safanelana sihlula ngisho amawele ngokuzwana simunye. Kade kushesa cishe waphela namagama avuthayo akwi-dictionary. Maningi ayinqwaba wabhashile happy triple singaze ngishalwe yizwi. Ngithakazela ngawe ngigeza inhliziyo amanye ngiwashiyele kusasa. Lawa kuchazayo ubuhle bakho uphuphuzela uboya uphike ubhala phansi nangonyawo akwenza ukhophozela. Namina akukho lona ukuthi ngiwakhiphe ngiyashalaza ngishona le nale. Ngifika manje manje enhlizweni yakho ngiyashelela indlela yazehlela ngisheshela ukuza. Ngifika ungalindela ungafuni kuzwa lutho ngibona isihlanhla somndeni ngahlala ngathamela umoya uvunguza usazobohla. Ngihloniphile usayihlanza ngizile ukuzoma kulayini wabantu abalinde isithelo ukuthi sivuthwe. Zokwakha ngibiyela akekho yasithola. Nobethi usayobuye ufice usisemagcekeni kuchelela usuthelwe ngenyongo. Ekumbhedelele ngiyasathola kahambe uyosithela. Ngiyazwa ngimele ngindoda emadodeni wena ngeke ngidedele. Ngiyakuqinisa ngokusemandleni uthando lwethu ngizilahlela kuwena khipha konke okusenhliziyweni yami kusale wena engakugcinisa ubona mina ngedwa mase ngilibhonqela ngizikhala kamnandi angazi noma ngicele ushwele yini. Goqa ngedola mhlaba soze ngezwa merry go round. Oba mnandi nani niyamanye shone niyazi. Ngisho noma kuthiwa isicemi noma usicenge bese inqonqolo eklasini uyabiza ukukhethiwe uma ungeke ufike nomhobholo. Uthando niyavutha ngathi umjolo uma usaqala iy'mpawu ziyavela ngihlezi kunika iy'mbali. Ngishaya ngaphakathi uma ngayo nenhliziyo nembeza kuyicala ungakukhumbuli. Laba banomona bayabona into yethu yinhle ngoba bona beshayela izandla besincoma. Uma ngisanawe ngizokwenzela noma yini ngifuna ukubona unamile. Isikhathi sami nawe asipheli ngivuka nawe ngifuna ukubona mina nasebusuku abantu suke bephela abangani. Ungabavumeli besiqhethe ngeke kushaya ngoba wendlebela ungaboni khona bayaqhaska. Bazama ukugqekeza imizwa yakho bakubuza amakoti siphi Khiba jealous sodwa singimina. Ngiyakuthemba uyobahlula noma sebefuna ukukuthenga nge-six pack. Bokubhayizisa bezama ukukulahlekisa bengibiza ngamagama aphecelezi bethi impatha ngiyayibona. Siyobatshela ikhona inyoni yakhe engandezi ijuba likanoma ngasuhlomeka ungidedela. Ngikuphethe kahle samalavi davi. Ngebengene phakathi kwethu kade babephuka bafika sebezosibophela iy'nhliziyo. Bafuna ungikapiye ngapha nangapha uhamba uphana ngabe ungilimazile noma ungiyawuze ubone ngophela ngaphakathi. Ungamnaki noma mgubhuzi khuluma indaba engekho uzama ukugawula imbazo. Ongathi ungale bawube banqobile baphosa ihlo bapopola yonke into engiyenzayo bakuthuthela udoti. Bezolahla emadlebeni akho babona ukuthi upholile usemadlelweni aluhlaza. Bebecasa bangasihlukanisa abasazi siyadlula noma isimo sibucayi kanjani thula ubheke. Banomona ngami nawe sengikwenza umkami selokhe wathi inhlo ngenza umuntu ebantwini izinto ihamba kahle. Sivumile impela akekho ongangivimba ngiyasondela. Banomona ngami nawe nto ethi yabukisa gabigabisa ngeke sasithola abasifunayo. Nasesitolo ayikaze bekhona into enjena ayidayiswa. Yacaca ebusweni bemfene uthando luyimvelo ngikwenzela wonke lishisa linethe kuqhasha uthingo. Impilo ngathi ayiphelele ngishutha ngawe ngakufela njengoJesu bethela isiphambanweni. Abakaze bambona umuntu uthando njengawe bambalwa nombani uyalifisa bambolwa abanye inhliziyo iphumela ngaphandle banomhobholo nomqondo obolile. Kumele usebenze kanzima uphumelele kusasa kuchaza ngaphiki nami phila nami kuphi imiyalelo okwenza uphumelele. Bamba impela uqinise ufunde ubhale into yazi. Mawusamncane ubamba umsizi uqhephuke uphumelela ngaphandle ungangcolisi. Ngabanaki laba abanomona ngami nawe bangakuthusa ehlisa umoya ngazi into engabe sibangayo nabo. Khona into eshaya amanzi ade ngiziba ngasho lutho sifike ekugcineni ekujuleni kwesiziba. Funa ukubona ulaka lami kade kukhuza kusho ukuthi inkanyamba izisu. Akekho osangangena enhliziyweni yami ayihlakaze siqine kakhulu iy'nsimbi. Izinto esizenzayo bahluleka ukuselengisela bayahlazeka. Akunjalo nje. Buza TNT.